Sanibonani guys, igama unqobile Ntothela Mazibela eIthonga ngomhla ka-9 October. Kushube kakhulu-ke guys namhlanje ngoba bekuwusuku phela la uBanele kumele phinde emumva ebese kubuya ubhuti wakhe uSanele laphaya koMagwaza. Heyi, uhlala emnyango wajula ubhuti ecabanga ukuthi ngampela usuku lokugcina lolo ehleli laphaya emagcekeni akoMagwaza. Kwabe kufika-ke intungu elihle guys, limphathele i-breakfast elingqangqayo. Washo ukuthi mntanami ngikulethele intandokazi yakho namhlanje. Wathi ngiyabonga mama. Waqala wakhala uMakhumalo wathi mntanami. Wathi ma, bengishilo ukuthi namhlanje akusilona usuku lokukhala. Wathi ibuhlungu lento, inzima. Kodwa ngifuna wazi mntanami ukuthi uyidlalile indima yakho nobaba wakho la ikhona uyayiqhenya ngawe. Wathi ngiyazi ma, kodwa ngifuna wazi ukuthi noma thiwa ubaba uyayiqhenya ngami, kodwa umuntu odlala indima enkulu empilweni yami uwena. Wathi mntanami, ngifuna wazi ukuthi impilo yakho noma kade imfushane kodwa hhayi impela ibe yinhle, konke ukufezile bekumele ukufeze. Wathi pho ma indaba ngingazizwa kanjalo mina. Wathi mntanami, ngikutshela iqiniso. Lapho uyabalisa uBanele uyasho ukuthi hhayi ayikho into ayiphilile yena ngoba yena benozama abakashadi, yena benozama bebengakabi nomndeni, bebengakawenzi nje amaphupho abo wonke afezeke guys. So lento ayishoyo uMakhumalo uyibona engathi nje uyayisholo nje guys. Ngapha-ke uZama naye uNtombo ubekade lokhu emfonela uBanele ingamtholi ocingweni limphose ey'hlahleni. Washiya wonke ama-messages esho ukuthi sithando sami ngiyacela phela ubambe ucingo. Ngiyacela bandla, ngicela ungayenzi lento, ngithembisile ukuthi ngeke uphinde uyiphule inhliziyo yami. Kungani pho uyiphula manje kodwa Banele? Ungangibuyiseli kuloya mgodi, ngiyacela ungaphinde ungibuyisele kuloya mgodi. Bamba ucingo. Hayi guys. Hhayi-ke guys, uZama-ke umane nje wavula amashalofu, ugela wavula amashalofu. Ngiyaxakeka manje ugela ufunani? Ufuna amaphilisi okuy'bulala? Hhayi bo Ntombo, kanti cha, uNtombo ubheka ama-pads akhe ukuthi uke wawasebenzisa yini this month. Guys, emva kwalapho ugela umane nje wathula wayibuka esibukweni. Ngapha-ke koMagwaza guys, kufike isangoma esisha ekuthiwa uJobe. UJobe-ke guys umane nje wathi hhayi, ubeqinisile impela uGumede, lo msebenzi kumele uqhutshwe yimina ukuze yenzeke yonke into ngendlela efanele. Hhayi kona impela, heyi kuyalenga kodwa kakafiki phansi, kuyalenga kodwa kakafiki phansi. Hhayi kusengalunga. Hhayi bo guys, waqeda athi ngiphethe nayi imbuzi ezokwazi phela ukuthi ishwelezele umfana njengoba phela usemoshile wezwa la kuleli zwe, wasuka kwelamathonga ezothi phela uvikela umfowabo, uqhubeka la umfowabo agcine khona. Manje sekumele-ke aphinde emumva sizomgeza nangayo imbuzi. Hhayi uMakhumalo umane nje waduba wangena endlini engakaqedi ukukhuluma uJobe. Emva kwalapho-ke wonke umuntu ugcine esengena-ke endlini guys, base baya ngasemsamo. Guys, kumane nje kwenziwa into engathi umuthi like enamanzi phakathi egcwele ubhavu la kumele khona ageze khona phela uBanele. Bamgoqisa phansi-ke basho ukuthi bamshwelezela-ke empephweni. Emva kwalapho kwase kumemeza uZama emnyango. Banele! Banele! Banele vula lana ngihambi. Wamane wathi nje myeke loyo, asiqhubekeni. Wathi Banele! Banele! Hayi bo. uBanele wathi ngiyabuya. Wathi mfana hlala phansi, kusho nje. Wathi ngiyabuya baba mncane. Waphuma uBanele, waphuma kungakaqedwa. Guys, uZama walishayisa ngesibhakela. Wathi ngivulele Banele, angihambi la ngakakhulumi ngawe, ngangihambi nje la ngakakhulumi nawe. Walivulisa ngoBanele. Wathi Zama yini, kwenze njani? Yazi isikhathi anginaso lana, ufunani vele lana? Wathi Banele kubalulekile lokhu engizokutshela khona. Wahlahla amehlo-ke uBanele efuna ukuzwa ukuthi indaba ithini. Guys, kuthe emva kwalapho nangu uBanele usebuyela ngaphakathi endlini. Usetshela uNjinji ukuthi awuqhubeke umsebenzi. Uyambuza uNjinji ukuthi hayi bo, utheni untombazane? Wathi hhayi, akubalulekile, ngicela siqhubeke senze lokhu. Ngoba mekuthi angikwenzi manje, ngeke ngiphinde ngikwenze. Wangampela-ke uJobe wathi akaqale kumfana ageze.
ngalento exutshwe laphaya nomuthi namanzi. Hey, wageza-ke guys uBanele, wageza uBanele. Uthe meqeda nje ukugeza, hhayi wayibona esehleli noSanele ngale kwelamathonga. Hhayi wamtshela kumfana ukuthi lalela bhuti wami, ngiyakuthanda mina kakhulu, kodwa nginesicelo esisodwa futhi. Eyi, wamane wanika ikhanda uSanele, esebona ukuthi hhayi lo muntu usefuna ukuhlala futhi engabe sabuya. Wathi cha, ngifuna ungigadele uZama nje, umbheke uZama. Wangasho ukuthi uZama yini inkingini laphi, nowangachaza itori ey'ningi. Wathi nje ungibhekele uZama, unakekele umndeni wethu. Hayi guys, kodwa ngampela noma kungavezwanga kushiwo ukuthi uZama ukhulelwe guys. And izathu sokuthi uBanele esemanqikanqika kakhulu nakuqala ukuthi aphindele emumva kwelamathonga, ngoba usiyazi ukuthi sezoba ubaba ngala emhlabeni. Yuhu! Hayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Kuthe sebebambana ngezandla kuSanele benoBanele le kwelamathonga. Hayi, kwathi qwemu. Wabuya-ke ngala, wabuza uNjinji ukuthi uSanele ngabe uwenani lo? Lapho umbuza nje, ngisho ekhanda kugcwele izinto engathi yabo amagxolo. Kubonakala ukuthi ubhuti begeza impela ngaleya plan le ekade lapha emanzini. Wavuma wathi ehe ngoSanele. Hayi, wajabula uNjinji wamthatha ihage enkulu. Wathi mfana wami, eyi ngiyabonga Jobe, usebenzile Jobe, kwenzekile, kulunga impela. Yeyi, kodwa yabo ngaphansi kwehagi kuvele ihle elikhulu elurawundi guys. Yabo lela lihla, ihlo laBanele leliya. Yazi kona ivoice bengathi uSanele, kodwa lela lihlo elivelile lapha ekugcineni, ihlo laBanele leliya guys. I tell you, akahambanga lo muntu. Futhi hayi, akaziyoza la Nkomoni, ilokho kuphela engakusho. Ngapha-ke guys, kwala kodladla. Yeyi, kuphuma iy'shaqana zey'mali kaNkosinathi. Manje lezi y'mali lezi kuthiwa izothathwa zonke zonikezwa uLungelo ngoba uzoshada phela u-Iminathi. Manje-ke sengathi kuvuka isikhwala kubhuti. Yabona ubhuti lo ekuthiwa ulethe okuhle, ubhuti omdala, sengathi sekuvuka isikhwele-ke manje. Siyafisa sengathi uyena wathi uzoshada u-Iminathi. Ubengazi ukuthi ukushada u-Iminathi kuza ney'shaqana ey'ngaka zemali. Yeyi guys, yawazi amamiliyoni. Kuthe kona isindlala phezu kombhede imali esengena u-Iminathi, kwathi akaphathwe yisisu girl. Wayibamba kodwa, wathi yini kwenzakalani lana? Wayibuzisa, wathi hhayi imali lena. Wathi ayazi bengingayiboni le mali, yini kwenzakalani? Washo ukuthi eyi ngishawa uvalo, yazi kuthiwa manje angikushade. Manje le mali mina iyangithusa. Wathi ungakhathazeki, ngikhona mina ngizokusiza. Angithi ngunkosikazi wakho, sizobambisana. Wathi siyanqaba umfana, wathi lalela, siwumuntu oyedwa thina. Mawuthi Lungelo ufana noNutsotsi Iminathi. Ayi, ugele bamnikeza imali hlampe engangola 10,000, kwathiwa akayenze ayothenga iy'mpahla zomshado, like iy'ngubo zokugqoka zomshado. Wathi khululeka, ngizokwenza ube proud. Kodwa wayibuka yonke le ngxenye le enkulu engenayo lapha ekhalibhothini, wayifaka lapha ekhabetheni. Umfana amehlo ka-Iminathi ahamba nayo imali ayizongena ekhabetheni. Guys, waqede lapho wamnika ihagi. Wathi umfana sesizothenga nomuzi omusha. Wathi hawu, I can't wait. Kubonakala kodwa ugele ukuthi akafune muzi, ufuna yonke le mali. Eyizohamba le mali guys. Isigebengu leya mntwana. Yabona ubaba uDladla uzokhala ngekhwela. Uzafisa nanokuthi umlaleli ulethe okuhle, ngoba ulethe okuhle usho kahle ukuthi le ntombazane ayideserve le mali. Guys, kusazoshuba. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka 9 October. Kushube kakhulu-ke guys.